Number 13, mhlambe oyiphethe NIV bese uyasifundela. Titus chapter 2 verse 11 to verse number 13. uThithu ngesizulu chapter 2 verse number 11 to 13. Ukuphi bakuthemba ukufundela kahle ukuphi? Babshiva ngangifundela. uThithu 2 verse 11. Ngokuba umusa kaNkulunkulu obusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. 12. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe, sihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje. 13. Sibheke ithemba elibusisiweyo nokuveza kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu uJesu Kristu. 14. Wazinikela. Amen. The NIV izothi, for the grace of God has appeared that offers salvation to all people. Verse number 2. It teaches us to say no. Say neighbor. The grace of God, teaches us to say no. Ithi makhelwane umusa kaNkulunkulu uyasifundisa. uPaul mabhalela uTitus uma ufunda from verse number 1 to verse number 10 umbhalela ngama-category wabantu abahlukile ebanjeni ukuthi kumele baziphathe kanjani ukuthi futhi benzeni. Ngenxa yesikhathi la sifunda khona verse number 11 uthi, for the grace of God has appeared. Uma ubheka uPaul uma sibhalela le ndaba uyiletha le ndaba sengathi i-event eyenzakalayo la umusa uziveza khona. Uthi bheka umusa kaNkulunkulu wabuliwe waziveza. Uthi uPaul makabhala bhalela uTitus uthi lo musa awuzivezanga kuphela kodwa lo musa kunento ozenayo ebizwa ngokuba insindiso, isalvation. Umusa kaNkulunkulu uma ubheka resemble Christ himself. Kulamalanga adlulile le celebrate ukuzalwa kwakhe. Umusa is Christ incarnation. uKristu asenyameni. Uthi nxa ebonakaliswa waletha insindiso. Ithini amen. Uma ubheka insindiso, it includes deliverance from penalty and the power of sin. Futhi lo musa uma ufika uyakwazi ukukhulula umuntu esonweni. Umusa kaNkulunkulu uletha lento esibiza nge-redemption. Umusa kaNkulunkulu uletha lento esibiza nge-substitution. Uma i-salvation ifika emntwini la kumele kufe wena khona ukhona ufakwe esikhundleni sakho ngokumusa kaNkulunkulu fanele. Yingakho ngizomemezela namuhla entambama ukuthi akwazi ukuya ku-2026 ungakawutholanga wamkela lo musa ovelele abantu bonke. But for the grace of God has appeared. Umusa uma uvelile usilethele lento bayibiza nge-adoption. Siyahlengwa sithengwe sisuswe emindeni yakithi imindeni yeziqalekiso sifakwe umndeni omusha, umndeni onegazi okuyigazi likaJesu elikwazi ukususa iziqalekiso, elikwazi ukususa amabhadi ngoba singene emseni. Lo musa mawufika uletha i-deliverance. Lo musa mawufika uletha i-reconciliation. Uletha ukubuyisana phakathi kwakho noNkulunkulu. Umusa kaKristu lowo. Lo musa mawufika uletha lento esibiza nge-predestination, a new destiny in God. Lo musa kaNkulunkulu mawufika uletha lento esibiza nge-foreordination, a new future in God. Umusa kaNkulunkulu mawufika usilethela i-foreknowledge, a new knowledge of God. Uma lo musa sowufikile awusamboni uNkulunkulu njengoNkulunkulu ozondayo.